Uyinganiza ukuthi impela sibona lapha ke igcwame lisha njengoba ke seliveze kumsebenzi wakhe wakulonyaka lapha ke efisharishe ke intokazi uNomcebo Zikode. Bafowethu impela phana basikhuluma lolu daba. Icela bake nginibingelele kuyona ke Mboso City MTV sithi nje uma usaqala ungena kuyona i-channel ake wenza okulungile uciphize usubscribe nawo notification bell khona uzothola zonke izindaba ke shishayo nazo izitrendayo. Hayi ke uyinganiza ukuthi impela sibona lapha ke igcwame lisha njengoba ke seliveze kumsebenzi walo wakulonyaka ka2024 lapho ke efisharishe khona ke intokazi uNomcebo Zikode. Kanti ke wenganiza ukuthi impela yona ke lengoma uzoyikhipha ke ngaphansi kwamthandeni ke SK lapho ke efisharishe lentokazi yakazikode. Kanti igama la lengoma ke ethi ke uChephisi ejezini. Bafowethu impela kube seveza ukuthi ke enawo ke awukhuphuke ngaso ke isicefe sakho ke esibisane ke sithi awuvuke ke sikhuluma. Bafowethu impela yona ke le single lena ke ibonakala ke ngazuthi ke izodla ke abantu njengoba ke sizokhumbula ukuthi ke phela ngonyaka odlule ke wakhipha phela ke isingle lapho ke efisharishe ke intokazi uLwandle Nkulu nayo ke okuyingoma ke eyagela ke izimanga njengoba ke nabo ke abantu impela ke beyibheke ngabomvu yona ke lengoma. Hayi ke bafowethu impela ke zinjalo ke izindaba ke ebese niphathele zona yona ke Mboso City MTV sithi nje thina ke ake sehle ngobonda idibani yona ivideo elandelayo.